Mhlawumbe kule Lexus ahamba phansi akekho. Siyakuthanda nje, cela usithande Nkosi yamakhosi. Amen. Sorry baba.
Uvela njani? Ufike kanjani lapho eClasswood? Bongijile kusele lapha.
wesi mabaphafa inhliziyo uphakeme nabakuthonayo kula Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi. Ingwe. Ile moto Nkosi.
Zandazo mfundisi. Oh, bad.
hapa. Wakala abapulungile walutinda mona nkinga yokuthi uye kunkosikazi wakhe ekhaya walandela intombi ependa umlomo. Lapho sazohamba 34 hours before sifike eCanaan. Hayi leli bhoti leli.